What's wrong? Angishayile. Ubani? Ngicela ngiphe 30 rand. Ini? 30 rand. Hayi man, mina ke lodlala manje. Ngibala mali. Mikey! Mikey! Ah, songimemeza wena yini kanti? Ukhalelani? Angishayile. Usho ubani? Ngicela ngiphe 30 rand. Unesidina sisi. Ngibala mali la futhi. Hayi. Wozani! Wozani! Ubani ngakho? Kanti yini? Ubani ushayile? Umhlaba. Ngicela ngiphe 50 rand. Unesidina wena. Listen.